Qinisani izandla ezibuthakathaka, nimise amadolo axegayo. Ishoni kwabanenhliziyo eyesabayo ukuthi qinani ningesabi. Bhekani uNkulunkulu wenu uyeza ngokuphindisela. Impindiselo ivela kuNkulunkulu. Nguye oza ukunisindisa. Khona amehlo ezimpumputhe ayakuvulwa. Zivuleke izindlebe zezithuli. Khona unyonga luyakutshekula njengezizele. Nolimi lwesimungulu luyakuhuba. Ngokuba ehlane kuyaphoka amanzi.
presence of the Lord. We are under the cloud. Ha singaphansi kwefu. uJehova wamabandla phakathi kwethu ekseni. Hey uNkulunkulu ngempilo yakhe seza ngaphambili egameni lika Jesu.